ngenxa zebalala mungibiza ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mungibiza ngamagama unyukubisi. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 kanti-ke lokubingelelayo uSipho wakwaphoseka. Namhlanje ke sisendaweni yaseMbali ePietermaritzburg 14 la sikhona sisemsebenzini ke wokukhishwa kukaMakhosi Bahluphihle okuyena ke esizeke emsebenzini wakhe wokukhishwa njengoba sazi ukuthi ke ubethwasa lapha kuDokotela uNjongo esimaziyo kakhulu osebenzela ke endaweni ke yaseNtuzuma kwaje. Eduze kwami kukhona umamkhulu wakhe okuyena ke ola eduze kwami. Mamkhulu, ngiyafisa sibingelela abalaleli noma ababukeli beSiyaviva TV1 sibatshela ukuthi ke usondelene kanjani noMakhosi esize ngaye namhlanje futhi ke ubudlelwane bakho buhamba bufike phi nanokuthi ke usuku lwanamhlanje lusho ukuthini. Ngiyanibingelela nina beSiyaviva FM Yes, Siyaviva TV1. Siyaviva TV1. Yeah. Lapha namhlanje sizobonga ukukhishwa kukaMakhosi Bahluphihle owakagasa. Mina ngingumamkhulu wakhe ozalana noma wakhe. Mina ngingwakagumede noma uma wakhe uMrs Gasa. So besize namhlanje siyojabula ngokuba useze wafika emaphethelweni endleleni endakade ayihamba egcineni seze waphumelela. Siyabonga mamkhulu, ngiye ngibone abanye abazali kuye kube nzinyana ukuthi babeseka abantwana sikakhulukazi uma bethatha uhambo olufana nalolu. Nina njengomndeni noma wena njengoma wakhe njengophela indodakazi yakho le kufike kanjani ukuthi ke ukwazi ukufinyelela ukuthi umkhulu la hambe nokwethemba nje ukuthi emazweni la yakhona noma ke kulolu hamba selithathayo uyophinda abuye ekhaya. Uma ngabe usumbone sebuya futhi nakhona wazizwa kanjani? Ngijabule kakhulu kodwa kwakubuhlungu khathi ehamba ngoba ngangibona usilinganise encane ingabe izokwazi ukuyimela le ndima le eyithathayo. Kodwa ke namhlanje ke ngiyajabula ngoba useze wafika emaphethelweni. Ngimpisela impilo ende nomsebenzi wakhe ukhanye. Ucaca ingabe ukuthi nje kuvele nje kwahanjwa kwamosha imali ukuthi enzele lo mcimbi makukhanya asebenze. Siyabonga kakhulu ibusisa ifana nalezi ziyamkhuthaza umntwana kanjalo ke nawe mbukeli lapho ngasekhaya kungenzeka ukuthi nawe mhlambe ke unasi isiphiwo noma ke lukhona uhambo olulandelayo noma olungaphezulu kwakho. Khumbula ukhona uDokotela uNjongo uyakwazi ukuthi ke abalaphe noma ke abasize abantu ke njalo njalo. Siyabonga. Mbukeli weSiyaviva TV1 eduze kwami kukhona ugogo kaMakhosi Bahluphihle engifisa ke naye ke akasiphe nje ukuthi ke usondelene kanjani nomzukulu wakhe nanokuthi ke usuku lwanamhlanje njengoba sila ekhaya kwaGasa uzizwa kanjani yena njenge entombi endala engikholwa ukuthi ke wena ke njengamanje engathi ukuba khona kwakho phambi kwakhe undodakazi lo kuyamnika ithemba ngoba ngiyazi ukuthi ke njengogogo akekho umuntu oyisibusiso njengogogo. So yena usasenhlahleni kuba nogogo kodwa ke gogo ngizwa kuwena ukuthi ke uzizwa kanjani usukwini lanamhlanje? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngomzukulu wethu ozalwa umfethu engilamana naye. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngicela uNkulunkulu asize nedlozi lala ekhaya kaGasa limsize umntwana limkhanyisela umsebenzi wakhe ukhanya. Sicela koSiyongo koMagabhakanithi bamsize umntwana. Siyabonga kakhulu. Sakubingelela mbukeli weSiyaviva TV1 sikubingelela ke namhlanje sisendaweni okuthiwa ke kuseMaritzburg
sikhona bukhoma kanti ke lokubingelelayo uSipho wakwaphoseka njengoba wazi ukuthi ke kwisiyaviva TV1 sisuke ke sikulethela ke imisebenzi emihle enziwa ke odokotela besintu. Sihamba ke nodokotela udokotela uNjongo esimazi ke esebenzela lapha endaweni yaseNtuzuma kwaji. Kodwa ke uthe ke namhlanje asize la ePietermaritzburg endaweni okuthiwa ke iSembali e14 ila ke esikhona. Ngiyazi ukuthi uyayibuza ukuthi sase sihamba kangaka. Cha, udokotela ukhona eduze kwami uzosithatha asibeke asitshele nje okuyona inhloso enkulu yokuza khona la njengoba wazi ukuthi udokotela uNjongo eke udume kakhulu ngokulapha angagcini ukulapha wena umuntu nje kuphela kwathi uphinda lapha nezinye inyanga sikhona ke la sizozwa kuyena ukuthi ke yini ke esithatha isibeke la. Dokotela uNjongo asibambingelele ababukeli besiyaviva TV1 eke sibatshela ukuthi ke namhlanje sikuphi futhi ke kwenzakalani namhlanje. Baba uphoseka ngibonge ukuthola lesikhathi ngibabingelele bonke ababukeli besiyaviva 1 TV. Lo khulumayo udokotela uNjongo bayamazi abantu abaningi. Cha, namuhla ngila eMaritzburg eMbali. Lapha engithe no mani bekunengane bekade ifunda impande lapha esigodlweni. Namuhla ke ngiyibuyisile la eMaritzburg eMbali. Engithi bonke abantu baseMaritzburg nabantu bala eMbali abasondele into abayizoyithola eThekwini eNtuzuma nala ekhaya iyatholakala njengoba ngambe ngibeke ingane zami umhlaba wonke. Wena okusuke useduze nala okunengane yami khona sondela ungazusuka ukuthi hayi cha mina sengiyakonjongo ngifuna uNjongo into ozoyithola kaNjongo nala ekhaya usezoyithola nje baba uphoseka. Uyezwela mbukeli wesiyaviva TV1 ngiyakholwa ukuthi ke njobe sekubekile udokotela ukuthi ke uzokhipha umntwana naye ukhona ke umntwana ke la eduze kwethu mhlawumbe ke naye sizomnika ithuba njengamanje ke ake sibingelele sithola ukuthi ke kuze kufike kulesi sigaba esikusona namhlanje uqale kuphi kanjani nanokuthi ke ubani ke nje njalo njalo. Sanibona babukeli njalo imina udokotela la udokotela uGogo Hloniphile. Indaba yami yokuqala ukwelapha kwendabuko lokwezulu kungiqale ngisasemncane nginenkinga which ezingifike kusikhathini ukuthi ngize ngihambe ngiphume ngiyofuna usizo. Seze ngahamba ngaya kaNjongo ngafike ngalithola usizo njengoba engibuyisa namhlanje ngibuyisa esigodlweni sami sokuthi nize nani nisondele ngikwazi ukwenilapha. Ngifundile impande kwaNjongo ngakwenza konke kwaNjongo akukho angangifundisanga kona njengomlapho wendabuko. Dokotela uNjongo ngiyafisa ukuthi ngibuyele kuwena njengomuntu okuyena oqinisekisa ukuthi umntwana namhlanje uyamkhipha. Dokotela uthi ababukeli besiyaviva TV1 uyabanika isiqiniseko sokuthi uma ngabe bakhelene nalendawo noma besondelene nalendawo sebengakwazi ukuzothola lokho hlezi ukuthi ugabe ngakho impande ngoba siyayazi imisebenzi yakho dokotela ukuthi ihleli kwimpande. Dokotela lo msebenzi esiwenza namhlanje ke njengoba sifinyelele kuona nje umntwana usuyamshiya ngokusemthethweni ngakube ke okwakho umupha khona noma omtshela khona ukuthi ke ikona kuphi. Ngibonge ukuthola lesikhathi. Umntwana ngimfundisile mina umuthi kakhulu kabi. Ngaze kwafika ezingeni lokuthi sengimbona ukuthi cha usuvuthwe manje ngokwenqubekele phambili nangokomqondo nangokufunda futhi impande. Lokho okwenza ukuthi cha anke ngimkhiphe nje nami impela bake bafika abantu bayobona lento engikhuluma ngayo ngoba hayi ngimfundisile impela umuthi impande la ekhaya kuyahlolwa nje la ekhaya lapha la ekhaya kuyalashwa lapha ekhaya abantu abanokugula bayalapheka lapha ekhaya ngisho ngawe thiwa uphanjanelwa ikhanda uphanjanelwa inqondo unesifo sokuwa wahanjelwa unkosikazi wakho wahanjelwa impela umkhwenyana wakho la impela sondela eMaritzburg eMbali nansi inganami la engibeke khona engifune isize abantu uma ngabe sebafikile khona bayosho ukuthi hayi cha wawumfundisela into ekhona siyibonile impande esiza sisizakalile.
Kunjalo ke mbukeli wesiyaviva ungakhohlwa njalo ukusubscribe uphinde ke nje ushare ke lo mboniso owubonayo njengamanje khumbula ke ukuthi njoba sikhona la ke umcimbi uyaqhubeka so phinde futhi ke sibheke ke nabantu abasondelene naye ngoba ngiyazi ukuthi bakhona umndeni ke mhlambe bazoke basitshele nabo ukuthi ke ngakube bona bazizwa kanjani uma namhlanje sebebuya umntwana ke esezoba ke ingxenye ke ekhaya njengoba ke besazi ukuthi ke ubeke ethola amandla lapha kwaDokotela uNjongo mhlambe ke Makhosi njengoba usukhona la ekhaya uzizwa kanjani wena ngakube ukwamukeleka emndenini njengoba ubuyile ekhaya ithini sasasa lithini laka lomndeni ukubuya kwami la ekhaya phakathi kwekhaya ngibone isupport enkulu kakhulu ngoba yonke into bese sebeyilungisile sebelindele thina ukuthi sifike singene phakathi kwekhaya nakhona ukwamukela sikuthole kakhulu intokozo ibinkulu kakhulu ubonakala umndeni wonke uhlangene usisilinde thina ukuthi angingene phakathi kwamagcekabo ngizosiza abantu ngegama labo uzothi omunye cha ngikusasa lokukusayo ngifisa ukuthi ke ngizosizakala la ekhaya ngakube sesivulelekile ukuthi abantu bangasondela bezosizakala la ekhaya noma inini nje isigodlo sami sesivuliwe siyaqala manje senza umsebenzi wona lo msebenzi engibizelwe kuwona kunjalo ke mbukeli wesiyaviva TV1 njengoba wazi ukuthi ke uDokotela uNjongo mangabe ke ufisa ukusondelana naye ukuthi nawe ke akusize sondela lapha endaweni ke yaseNtuzuma kwaji ila ke atholakala khona siyabonga mbukeli wesiyaviva TV1 sisendaweni ke yaseMbali e14 kumsebenzi ke wokukhishwa kwamakhosi bahloniphile eduze kwami kukhona ubabekazi wakhe mhlawumbe ke unambukeli uyewazi ukuthi ke uanti ngoba ke phela udade wabo kababa wakhe uyena ke okhona la eduze kwakhe ngiyafisa ukuthola kuyena njengobabekazi noma ke njengoanti ukuthi ke yena uzizwa kanjani osukulina namhlanje nanokuthi ke lolu hambo bona njengomndeni baye baphatheka kanjani umntwana engekho kuze kuba uyabuya namhlanje siyakubingelela siyakwamukela ku TV yethu anti yebo hayi sesiphathe kahle wabuya kade singaphatheki impela kahle kade sibamba sibeka sibamba siyeka kwaze kube yabuya sekungcono ukusedanake kungcono futhi ubambele uma kade eyisangoma wasabambela yena ke hey siyabonga nalapho uma uthinta into ethi uma ushuthi ugogo okuyena wala ekhaya uyena obeyisangoma uma wakho okusho ukuthi yena ufana nokuthi uvusa umsebenzi kamama okwenza kube lula ukuthi ni understand niqonde noma nikwamukele ke uhambo asengena kulona okay so ke mhlawumbe ukubheka odade wabo abantu abazalana nabo nabakhula nabo nje basithatha kanjani isimo esifana nalesi angasika abantu abazalanayo kodwa thina sithatha si right ngoba nathi kwakufanele ukuthi sibe izona sazoba izona nje kwangesithathu ngima ngoba sasizona nathi yebo cha ngibheka into efana nodade wabo makuba bakhona osisi bakhe abafowabo makuba bakhona ukuthi bona bayaqonda yini ukuthi cha usisi njengamanje usekulesi sigaba kangangokuba phela angithi uyazi mama ukuthi ke uma ngabe usungena kulesi sigaba sekunezinto okufanele ke manje uyihloniphe even nasekhaya egcekeni sekunendlela yokuziphatha ehlukile akusafani nangalendlela kade iphethe ngayo so nina njengomndeni nihlangabezana kanjani nalezo zinto hayi naba understand baba understand abafuthi babona babona ukuthi kuphamba siyabonga kakhulu mbukeli wesiyaviva TV1 qhubeka nje usubscribe ungakhohlwa ukushare wonke ke ama video owabonayo mbukeli wesiyaviva TV1 kanti ke uyazi ke sisemcimbini noma ke sekumsebenzi la kozokhishwa ithwasa lika Dokotela uNjongo uDokotela uNjongo ke osebenzela ke lapha endaweni yaseNtuzuma kwaji namhlanje ke umkhosi ke wokukhishwa ke kwamakhosi bahloniphile okuyena ke ozothatha ke ukukhishwa ke esezokwazi ukuthi ke naye ashaye ke umsebenzi wakhe eduze kwami ukhona ke uma wakhe ke njengamanje ke ngiyafisa sibingelele ababukeli besiyaviva TV1 ke njengoma wakhe umakhosi bahloniphile ke ungitshele nje ukuthi ke uzizwa kanjani ngosuku lwanamhlanje hey ngiyabingelela namhlanje ngizizwa ngithokozile
kakhulu ngomntanami uMahloniphile ukuthi naye usehambe izigodi eziningi engalitholi usizo, kodwa namhlanje ngiyathemba konke okwenziwe uDokotela uNjongo ukuthi konke asekwenzile kena sekuyimpumelelo, sekuyakhanya nasemsebenzini wakhe ukuthi asebenza abantu sekuzocaca, ngoba kuningi kade sihlale sihamba silahla izimali sithi silungisela umntwana ukuthi akwazi ugcina esebenzile kodwa kungenzeki. Kodwa namhlanje ngizizwa ngithokoze kakhulu ngoba ngiyayibona imphumela, sengiyibonile imphumela kuDokotela uNjongo, ngoba nami bengiwomunye obengaphilanga engathi ngihanjelwa umqondo, kodwa ngathi mangisuka ngihamba ngiyaka-G wafika wangisiza kakhulu ubaba uNjongo, ngoba okunye sengiyakwazi ukuhlala ekhaya ngoba bengingakwazi ngisho ukuhlala ekhaya, bengumuntu ongathi angavele nje aphuma angazi ukuthi wayaphi. uDokotela usebenzeke umsebenzi omkhulu kakhulu, konke kasekwenzile kumntanami nginethemba lokuthi konke sekuvulekile, sekuyimpumelelo nomsebenzi wakhe usuqaqekile, usezokwazi ukuthi asebenze. Uyezwa ke mbukeli weSiyaviva TV1 ukuthi ke uma ngabe sithi uDokotela uNjongo ke uDokotela olapha ezinye izinyanga aphinde ke alaphe nawe, njengoba nawe nje lapho ngasekhaya nje ubusibhekile ungakwazi ukusuka umthathe nxexheba njengoba umuzwa nomama uthi cha naye wayeke ibambekele nje ngokwakho ukugula okuseceleni, kodwa naye usesizakele. Kodwa ngaphezulu kwakho konke uDokotela uNjongo uphinde wenza isiqiniseko sokuthi umntwana uyalapheka noma ke uyasizakala ekutheni aphothule ke umsebenzi lo aqokelwe ukuthi ke angene ke kuwona. Ma ngifisa siyibhekele ngoba ezinye zezinto ke abanye abazali abayebahluleke kuyi-understand, mhlawumbe umntwana imqale noma ukubonisa izimpawu zokuthi ke cha kungenzeka umntwana ke athathe uhambo olufana nalolu, into eqale nini futhi mayiqala kunithathe isikhathi singanani ukubona ukubaleka ukuthi cha asimkhulule umntwana enze lokho kufanelekile noma okudingwa zinyanya zala ekhaya? Kumqale ngo-2018 sazama sathi siyalungisa kwangalunga, ngaze ngahamba futhi ngaya kwenye indawo nakhona wafika wenza kwangalunga. Ngase ngithi uma ngihleli ngoba bengumuntu ongalali ebusuku ehlale efaka ama-earphone, ngase ngiyathola ukuthi kunobaba uDokotela uNjongo okwaziyo ukuthi angakwazi umntwana ukumsiza, nami uqobo ngendlela bengaphilile ngayo ngakwazi ukuthi ngisizakale. Ngabe sengiyahamba ke mina ngasuka ngedwa ngahamba ngakhona, ngabe sengiyambikela ubaba uNjongo, sasesifika naye umntwana waseyangena ke ekuthwaseni ke kababa uNjongo. Kube isikhathi nje esingangenyanga namasonto engaphakathi kwababa uNjongo, ngabe sengiyawubona nami umehluko kuyena umntwana, ngoba liyona kahle lento yayimcindezela nje esafunda ngisho esikoleni, thola ukuthi uyaqala unyaka uqala muthi mawuphathi nonyaka kube khona inkinga nje ezomhlupha esigcine ngokuthi ifanele ayeke esikoleni. Ngabe sengiyasukuma ke mangisukuma ke hayi kwangathi kuba ngcono, kanti akakabi ngcono, ngase ngiyasuka sengiyakajika baba uNjongo. Wasese umntwana ke ngibona ukuthi useyasizakala ngoba ngiyambona nami sengibona ngisho ukushintsha kwakhe, ngibona ngisho umzimba wakhe ukuthi konke akade kwenza ngaphakathi kwamasango ababa uNjongo konke kuyimpumelelo. Nokunye uthi mayekhuluma ngibona ukuthi ubaba uNjongo uyakwazi ukuthi umuntu ahlale naye phansi amnyale ngokufanele, amtshele futhi ukuthi uma ngabe ngikusiza kumele ukwazi ukuthi uye emndenini wakho usize umndeni wakho, ungathi mangabe sewusizakele bese uyalishiya ikhaya ngoba usubona ukuthi ususizakele. Wena ngoba unenhlanhla ukuthi uthola abazali abakwazile ukuthi baze bakufikise kuleli zinga, nawe ke ekhaya yazi abazali bakho ubanike isinkwa bakwazi ukuphila, wenze kahle umsebenzi wakho, ungabi nakho futhi ukuzazi, wenze ngendlela. Sibonga kakhulu mawakhe, siyabonga kakhulu mbukeli weSiyaviva TV1, qhubeka ke usubscribe uphinde ke ushare le video ngokuba ke sila ekuthenini ke sikhiphe ke uMakhosi uBahlupHile okuyena ke okade ke phothula kumsebenzi wakhe lapha kuDokotela uNjongo omtholakala lapha endaweni yakwa-G ke eNtuzuma. Ila ke uDokotela uNjongo ke atholakala khona. Uyazi ke uma sithi kuDokotela uNjongo ke uDokotela olapha ezinye izinyanga sikhuluma ngemisebenzi ke emihle efana nale. Okwakho nje ukuhlala ubukele iSiyaviva TV1. Siyabonga.
Mbukeli weSiyaviva TV1 sesifika ke emaphethelweni okusonga umsebenzi omuhle nomkhulu ukubuyiswa ke kukaMakhosi Bahluphihle okade ke thwasa lapha kuDokotela ke uNjongo. Ngiyafisa ke uMakhosi Bahluphihle ukuthi ke nje uke uyibongele ke kuona wonke umuntu othike wathatha inxaxheba ekuthenini ke losuku namhlanje kube impumelelo nanokuthi ke abantu ukusuka manje kuyaphambili bangakuthola kanjani. Kodwa ke siqale lapha ekuthenini kusukela uhambo liqala uze kube namhlanje okwakho nje ukuyibongela. Ngiyabonga ukuthola leli thuba ukuthi nami ngibe udokotela wokulapha wendabuko. Kakhulukazi ngizoba udokotela wami, ubaba wami ungikhulisile ngokwempande nangokwemithi nakho konke wangifundisa ukuthi umsebenzi usetshenziswa kanjani. Ngiyabonga kakhulu kuDokotela uNjongo uGumede. Ungisize kakhulu ngoba usengifundisile wangiqeqesha njengomntwana ukuthi la kule ndima kuhamba kanjani, umuntu nomuntu umsiza kanjani. Ngile kwamhlaba uyalingana ngayo impande ngayo upha umuthi isihlahla sonke ngawusazi isihlahla ukuthi ngishaye siphume kuba umuthi osiza yonke indawo kumuntu uqobo. Ngithi ngibonga nalapha phakathi ekhaya wonke umuntu okhona bangikhombise kakhulu isupport ukuthi bebe nami noma bengingekho kodwa bebeyibona into ade ngiyoyenza ukuthi namhlanje leli langa lizofika ukuthi nami ngivule sami isigodlo ngikwazi nami ukulapha abantu abafika kule ndawo. Ongidingayo ke ngangithola kule number ethi 063 386 5739 063 386 5739. Asibakhumbuze nanokuthi ke indawo la otholakala kuyona ikuphi. Mina ngilana ePietermaritzburg embali ezitendeni. Uma usungifonele uzongithola khona usho ukuthi uyakwagasa uqobo ikhona la uzomsuthola khona usizo uqobo. Noma inini isigodlo sisaqala sesiyasebenza ke wonke umuntu wamkelile phakathi kwaleli khaya. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Qhubeka ke usubscribe ku-channel yethu Siyaviva TV1. Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva buka kumnandi Siyaviva no MC Polobas andile Umenjalo qhawe lethu andile mdaka ngobo umenjalo qhawe lethu andile mdaka ngobo umenjalo qhawe lethu awubuke